welcome back to my channel. If ubukela le video ngicela u-like, subscribe, ushare le video. Uyabona uma kuthiwa isithembu siyakulandela. So emjolweni wami yonke ngase nginomntwana lokuqala nabafana abayi-2. So ngizohlangana noGuy edrobheni. So sabe nalokho kuchazeka uGuy. Kanti vele nami ngisengile. Sikhulume noGuy, okay, inkulumo yami ithi, okay, njengoba uthi uyamthanda nje awunayo umuntu osendala naye. Bese thina hayi nginoma wengane sengahlukana naye. Lokho kusho ukuthi usengile uGuy. Hayi, ngizogquma ngihlale nje iplan yami beyithi njengoba nginalo mfana omdala. Ubaba wakhe ubengekho empilweni yakhe ngimkhulisa ngedwa. Wabaleka abakho. So ngasala ngikhulisa lo and emqondweni wami nganginokuthi ngifuna ingane yami izibe na 5 years. Then if isina 5 years sengaqala ke nami ukubheka. Hayi kwangenzeka ke lokho ngithi umlisa waqama mhlawumbe wena 3 years. Okay, koma ngihlala sijole ke noGuy. So uGuy uyafuna phela ukuvakashela lokhu ngimdakhela. Kanti sithandana kuNovember uzovala emsebenzini. Umevala uGuy ahamba emakhaya. Ethi sisemakhaya bese eyangicela ukuthi ucela ukuthi ngivakashele emakhaya. Yo into engayijabula. Angijabulanga. Ithi hayi ngitholile indoda. Phela kwesinye isikhathi thina abantu besifazane sike sijabulele ukuthi umuntu ifezokubizela kubo ekhaya lakhe lazalwa khona vele ubone ukuthi hayi sho sengithandiwe la imini ngqo kanti angibuzange la ngene. Okay, sifike isikhathi ngimloya ngilungiselela ukuya kwaGuy phela angikwazi ukuthi ama-direction ngizodirector ngize ngiyofika. Okay, so ngiplane ke ngihambe ngiyoGuy. Uma ngifike kwaGuy, so uGuy ekhulumeni kwami naye wathi akasenabo abazali. Since engenabo abazali sho sekhapha la kuhlala kodwa mhlawumbe usisibakha ngibuzanga yonke leyo nto but umuntu ongasenabo abazali. Alright, mangifika kubo ngibinje sizongihlangabeza phela umlisa lutho umlisa bese emfonela ethi hayi umshana wami uyeza uzokuhlangabeza ungabi nenkinga futhi ukuthi hayi mhlawumbe phela ubhizi nani yabo. Hayi afike umshana ngithatha umshana sambe igesi bese ngingendlini kamalungu. Ngithi ngifika nje kusamnandi sabingelelana sixoxe bonke. Umlisa eqala indaba umlisa uzothi uyakhumbula ngitshela ukuthi akusenabo abazali. Ngithi mina yes. Bese thina ke la ekhaya ke kuhlala umawengane yami. So umawengane athi umawengane yakhe wamkhokhela kusho ukuthi useyingodusi. Kusho ukuthi njengoba yena engekho ehlala edrobheni ngokusebenza umawengane uhlala la ekhaya. Kusho ukuthi kahle kahle unkosikazi khona semlobonile kuphela kuselusuku lomshado. Ukuthi ke thina ngesizulu sithi ingodusi. Kusho ukuthi ke ingodusi ke ihlala ekhaya since yena esebenzela edrobheni. Yo ayingaqala imali ngaba shocked. Very very shocked. Yezwe indaba. Okay. Angithi la ngisemathandweni and ngiyavutha. Ungangibasa nje ngivuthe ngendlela engimthanda ngayo lo muntu. Okay, ngizozwa le nto yokuthi hayi ukhona umama njengoba nje kuwa amaholidi naye uvakashele kubo since yena ekhona. Ukuhamba ukubona. Okay, kube ngathi iyaqhubeka ke relationship yethu iqhubeke ihambe iphele. Okay. Kusanjalo kusamnandi kusanjalo. Angiya nomunye uGuy. Yabona isithembu sekulandela suke sekulandela ngifuna ngasho. Alright, lo munye naye futhi same story. But yena akasho ukuthi akathandani ke. Sihlangane ukuthi bengimazi uGuy but ngingamjwayele. Kanti yena ngokusho kwakhe uyangithanda kusho ukuthi belokhu esajwayeza. Okay. Agcine angishela ke. So ushela kwakhe ngiyambuza futhi. Umuntu okumuntu sengisho phela imama. Liphi imama? Athi nayi uma wengane zami uhlala emakhaya. Okay. Angathi yezwa ke lapho. Hayi ukuthi akekho ukhona kodwa uhlala emakhaya. Bese ngithi okay. Let me try luck because umawe
kanti uNaMangongisa ukhokhile waqeda kusele usuku lomshado. Ngiyacabanga indaba ezo-2 mina ngibalekile lapho, ngabaleka ngey'nyawo zombili.